Sibingelele. Sesibuyile no part 3. Sikhuluma ngamaphutha enziwa abantu ngenxa yokujaha ukuganana. Kule video sifisa ukufocusa kubantu besilisa. Abantu besilisa sometimes bayahluleka nabo ukukhetha ngenxa yokuthi basuke sebejahile ukuganwa. Abantu besilisa imost yabo abaningi yini edala ukuthi bahluleke bakhetha ngeinkanuko. Ubona intombazane yinhle, hayiphuphuzela umoya, emhlophe qhwa ngathi ihlabathi zolwandle. Usufuna ukwenza unkosikazi ngalokho. Awinikanga isikhathi sokuthi uyicheke kahle le ntombazane. Phela umuntu wesifazane into emenza ukuthi abe attractive kuwena ubuhle bakhe. Yabo usambuka lapho ukuthi hawu iphuphuzela uboya, inamashiya amahle ngathi azoshumayela. Kusukubuhle bakhe lobo umuntu wesifazane. Awindlela yami ngayo ubuhle bakhe, buyak-attract ubuhle bakhe. Kodwa into eyenza ukuthi umuntu wesifazane umthande ipersonality yakhe. Uma usumthanda, into eyenza ukuthi umuntu wesifazane ungamlahli, ngisho ngathiwani ukufundiseka kwakhe. Wena ukubheki wonke lokho ubheka ubuhle kuphela wena. Ngobani usukulawulwa inkanuko. Ugcina usukhetha umuntu based on ubuhle kuphela. Ungayibheki ipersonality yakhe, ungakubheki ukufundiseka kwakhe. Bese kuyahamba bese kuyima ubona ukuthi angisamthandi lo muntu. Ipersonality yakhe iyabheda. Ukhuluma nami noma kanjani nje asiconnect njani awukubhekanga awinikanga isikhathi ukuthi ukubheke lokho. Kokunye angisamthandi lo muntu. Akakwazi ukupheka, akakwazi ukwenzani, uyivila. Awuzange usukubheke konke lokho kusaqala ngobani wakhetha ngokulawulwa izinkanuko, wabheka ubuhle kuphela. Amaphutha enziwa abantu besifazane, amaphutha enziwa abantu besilisa. Omunye akhetha umuntu wesifazane emkhethela ukuthi usebenza kahle, indoda esabayo kuba indoda. Akhetha umuntu wesifazane amkhethela ukuthi ufundile. So uzama ukuthi kushuthi abalance. Angabe sakubheka okunye ukuthi njengoba efundile, ufundisekile yini? Ukufunda nokufundiseka into ezimbili engafani. Njengoba efundile, mhlawumbe udokotela, mhlawumbe unemali noma unemoto noma unani. Njengoba enemali, ipersonality yami nayo iyamatcha yini, siyahamselana yini, siyaconnecta yini, singahlala usuku lonke esikhuluma. Bese kuyahamba lo nkosikazi akangihloniphi, ungithatha noma kanjani lo nkosikazi. Uyangihafa mekhuluma nami. Wamkhetha on the basis of ubuhle kuphela, awukubhekanga okunye. Namhlanje usuyakhala. Usuke lohlanya ngokunye ulibona uhlanya lolu, kodwa ngenxa ukuthi luhle lumkahle lipakishile. Ugijima umenza unkosikazi. Kubalekile uma uyindoda ukuthi ukhethe ngobuhlakani. Amadoda amaningi nawo they are to blame because abakhethe ngobuhlakani. Omunye uthola ukuthi walahla unkosikazi. Unkosikazi wayefundisekile. Ekwazi ukupheka, ekwazi ukuthi enesimilo. Efundisekile ngokuphila nabantu, ebahlonipha abantu, personality right, bekwazi ukuhlala bengenalutho bakhulumela ize loshona ilanga. Wamlaxaza, wagijimela intombazane lapha yasebukhosini mhlambi, noma intombazane yasomabhizinisi ngoba efuna ukuthi amunce igazi mhlambe la yisewayo mhlambe ukuze ezophakama naye, etshela ukuthi uzophakama. Ethi uyivulela amathuba. Alahle unkosikazi oright. So kubalekile ukuthi ukhethe ngobuhlakani. Uma umuntu wesilisa abantu abaningi abakwenzi lokho, bakhetha ngobuhle nangeinkanuko. Bese thina umuntu angisamfundi lo nkosikazi. Wazi wadela bo. And abantu besilisa abaningi ba-weak ngoba baya-abuse ilungelo labo lokuthi sometimes isikhathi esiningi umthetho uvuna bona wesintu. Bese thi umuntu mina ngizothatha omunye unkosikazi ke. Lona uzomenzani yena? Athi ngizothatha omunye unkosikazi angisamfundi lo. Awunalo ilungelo. Awunalo ilungelo lokulahla unkosikazi wakho ongambambanga nenye indoda oqotshweni. Awunaso kwesinye isizathu sokuthi ungathi wena usamthandi lo. Ngoba naka akahloniphi, ngoba nakunjani, akakwazi ukupheka.
usuziyasho akakwazi ukupheka. Awusenaso ngisho isineke sokuthi umfundise ukupheka. Kodwa waba naso isineke sokumfundisa embhedeni ukuthi kwenziwa kanjani lapho. Awusenaso manje isineke sokuthi umfundise ukupheka nokuklina nani noma afundiswe ekhaya. So lento iba inkinga bese umuntu angisamthandi bese abuse ipower yakhe ukuthi uyindoda angaganywa noma kangaki. Abuse ipower yakhe umuntu elahla ingane yomuntu eseyimithise ngisho ukuyimithisa. Eseyikhulelwe sengisho ukuyikhulelisa. Unkosikazi wakho awukwazi ukumlahla nezingane zakho. Futhi unkosikazi wakho mawukuthi uthawusamfuna, you must make sure ukuthi une shelter. It's your responsibility. Noma ngabe usunaye lo munye wesibili unkosikazi othi uyamthanda wena, uright ke yena. Kodwa lo oqala umthathile, you must make sure ukuthi une shelter. You must make sure ukuthi idingo zabo ziyanakekelwa, uyazondla ingane, uyamondla naye. Na uyamondla azazadlula emhlabeni. So abantu sebelahla ingane zabantu, uyena wahlule ukukhetha kwasekuqaleni, ukuganwa akusiwona umdlalo. Njengoba nasho ukuthi nohlonisa ukufa, nohlonisa ukufa ngempela. Usuke usunecala ifuthi uthi wena usumshiyile lo usuthi asomunye omthandayo. Ayikho into ekuthiwa divorce esintwini. Siyabonga kakhulu.